Amaphupho ngemilomo. Ukuphupha ngomlomo kungasho izinto eziningi ezithinta impilo yakho kanye nabantu ophila nabo. Umlomo onukayo. Lokho kusho ukuthi abantu sebephonsa ithawula ngawe ngenxa yezinto ozenzayo. Amazinyo. Lokho kusho ukuthi uzomenywa endaweni ejabulisayo maduzane, kodwa uma likhishwa izinyo kusho ukuthi uzolahlekelwa umngani. Umlomo ugxaza amathe. Lokhu kusho ukuthi uzolahlekelwa imali maduzane. Ngiphuphe ngiphuma amazinyo. Ngabe leli phupho lichazani na? Ukuphupha uphunyelwa amazinyo. Kungenzeka kube ngamazinyo angaphambili noma amazinyo angemuva. Kungenzeka uphuphe ephuma wonke amazinyo kusala izisini. Amazinyo angemuva abizwa ngomhlathi. Uma uphupha uphuma imihlathi, kungenzeka kube yinto othembele kuyona kakhulu ozoyilosa. Ukuphupha ukhumuka amazinyo kuchaza ukuthi empilweni yakho kunento eyigugu ezokulahlekela. Ukuphupha uxegwa amazinyo khona kungaba yisexwayiso sokuthi izinto azimile kahle empilweni yakho. Uma umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni.